Jesu. Phamisa iculo. UJesu ulidwala lam. Thank you. UJesu lidwala lam. Umpheme wokuphephela uyena oyinqaba yam, umpheme wokuphephela. UJesu lidwala ehlanela, ehlanela, ehlanela. UJesu lidwala ehlanela, umpheme wokuphephela. Emini ulithunzi lam, umpheme wokuphephela. Empini uyisihlangu sam, umpheme wokuphephela. UJesu lidwala ehlanela, ehlanela, ehlanela. UJesu lidwala ehlanela, umpheme wokuphephela. Esivunguvungwini la, umpheme wokuphephela. Ngihlezi ngiyahuba, umpheme wokuphephela. UJesu lidwala ehlanela, ehlanela, ehlanela. UJesu lidwala ehlanela, umpheme wokuphephela. Ulidwala eliqina, umpheme wokuphephela. Othembayo akajabi, umpheme wokuphephela. UJesu lidwala ehlanela, ehlanela, ehlanela. UJesu lidwala ehlanela, umpheme wokuphephela. Uphamise kakhulu kodwa phela beliphansi-ke futhi kakhulu. Ukumethemba uJehova kumholi wokuhlabelela ihubo likaDavide. Ithemba lami ngilibeka kuwe, wawungangijabhisi naphakathi. Ngikhulule ngokulunga kwakho, beka kimi indlebe yakho, ungophule masinyane, ube yidwala eliqinileyo kimi. Indlu yezinqaba yokungisindisa. Number 3 verse 14 ukhulekayo uthi ngokuba wena uyidwala lami nenqaba yami. Ngenxa yegama lakho uyakungihola ungiqondise. Uyakungikhipha enetheni abangicuphe ngalo, ngokuba wena uyidwala lami. La uDavide edumisa uJehova ukuthi uyidwala lakhe. Uthi ngokuba wena uyidwala nenqaba yami. Idwala kusemadwaleni. Umuntu makasemadwaleni uyakwazi ukuphepha noma imimoya ivunguza kangakanani, uba semadwaleni amfihle akwazi ukukhosela kuwo. Noma imvula ina kangakanani, uma engaphansi kwedwala uyakhoseleka, uyasinda. So uJesu la uyidwala. Uyidwala ehlane, endaweni e, eyomileyo lapho kungekho nto khona, ungazi ukuthi uzokwenzenjani, kepha uJesu khona lapho uyidwala, uwumpheme wokuphephela. Uyinqaba lapho ehlane. UJesu lo inqaba, leli dwala leli nasempini, idwala le, uJesu uyisihlangu sethu njengoba eyidwala, ewumpheme wokuphephetha nasezivunguvungwini, njengoba sengishilo izivunguvungu ziphephetha, uJesu ukhona, idwala likhona lokuthi siphephele khona. Izivunguvungu mazisiphethe ezomhlaba, izivunguvungu, izinto eziningi ezivukayo zivukela umuntu nasempilweni, zibe yisivunguvungu. Njengoba umoya usubona uvunguza, ungazi ukuthi uthi ubalekela ngapha, umoya uyavunguza, uya ngapha, umoya uyavunguza. Manje nezivunguvungu mazisiphethe empilweni, akukho lapho esingabalekela khona, ukuthi sibalekele kuJesu. Uyidwala eliqinile, uwumpheme othe olokhuzana wokuphephela. Othembayo kuJesu akajabhi, othembela kulo mpheme lo akajabhi, ngoba uJesu uyamkhuselela. Uyidwala eliqinile esilokhuzana esikhusela ngaphansi kwalo. Siyambonga uNkulunkulu. Amen. Amen. Ngicela masithandaze just kwanamhlanje usihole ngehubo 91. Silenzele ube umthandazo and then uzoqhubeka sithandaze after. Kuyahambelana naloko okufundayo. Usho ukuthi ngifunde. Shuthi ngizo uzosho amagama ngilandele emva kwakho. Size sokuqeda. Mhlawumbe. Oh, amahubo 91. Asiculi osisathandaza. Angazi ukuthi. Oh, bengithi mase singena ekuthandazeni sithandaze kuqala ngokusebenzisa lawo mazwi kaDavide. Wabona la. Yawo eh. Siwasebenzise kanjani? Uwafunde. Kube ngathi ufunda iBhayibheli but sibe sithandaza. Uzothandaza ubhekile. Ufunda. Ngifunda. Eh, bese siyaqhubeka nomthandazo after. Uza ngoba ngiqonda ukuthi Iculo ke number 4. Eh? Iculo ke u number 4. Iculo number 4. Ulidwala eliqina, umpheme wokuphephela, othembayo akajabi, umpheme wokuphephela. UJesu lidwala ehlanela, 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 uJesu lidwala ehlanela, umpheme wokuphephela.